UMusa lo okhulumayo. Namhlanje ngizonitshengisa ukuthi ku-analyse-wa kanjani nge-technical kwi-forex market. Since ubafo egxile kakhulu kwi-fundamentals, mina ngizogxila kakhulu kuma-technicals. So yeah guys, yeah, mina usually ngiqala ku-one month, abaningi baqala ku-daily ngoba basuke benza i-day trading but since mina ngiswinga ngithanda u-one month yabo. Ukuswinga bafethu akukho easy yoh, cause angikakayitholi i-trade khona le trade engiyifunayo guys. Mengayithola le trade ngiyonivezela, ngiyonivezela ngiyonisendela nje la kwilento kwi-platform yethu la YouTube wethu Forex Moguls channel, nibone ukuthi sengiyikhethile le trade, right. Abayenza i-swing trading bazoyi-understand-a lento engiyishoyo, ngeke ngiyisho ngqo but bazoyi-understand-a lento engiyishoyo. Ayikho into emnandi njengokubuka i-entry ila ezansi guys, i-entry yakho. Uthi uyayibheka i-entry yakho ila, right and the market isishuthile up mhlambe yaze yazofika hlambe la. Ayikho into e-satisfying njenganaleyo bafethu. So iyona into engiyibhekile nami in the future as a swing trader, right. So yeah bafethu, ake singene-ke manje. Ama-video kuma-videos wethu bafethu khona la nginifundisa khona ngama-functions e-MetaTrader. So angiboni ukuthi kuzoba inkinga and i-link ngizoyifaka kwi-description uma kuwukuthi awukakaze ufunde ngama-functions okusebenzisa i-MetaTrader nokuthi isetshenziswa kanjani. Ngizoyithatha i-link ngiyifake kwi-description. Uma ufika kule video wena wenze nje ungenzele kanje uma kuwukuthi awukaze wafunda ngokukwazi ukuthi i-MetaTrader isetshenziswa kanjani, ungene kwi-description yale video le, u-click-e leyo lentuza leyo link leyo izokuthatha ikufake kuleyo video. So guys, i-disclaimer yethu-ke niyayazi nani, we are not a financial advisor guys, but we just teaching for educational purposes. That is our disclaimer. Okay guys, njengoba nibona la ezansi, njengoba nibona la ezansi, i-resistance yethu le guys, e-overall, right? I-resistance yethu, i-support le. Mathi uyabheka yenze ama-touches amathathu. Ngizophinde nginibekele futhi ngizonifakela enye i-link in the description la bafethu, kwi-description yethu. Le suke ikhuluma ngama-structures ukuthi okay usuyibonile ifike yajika lapha, ulinde i-structure ukuze ungene noma uyibone late ukuthi okay isijikile mina sengi-late mese uyalinda-ke i-form-e i-structure before u-enter-ishe, right. So ngizonifakela lama-links awu-two guys, khona nizokwazi ukuthi nifunde better into ufunde uyifunde usuyi-understand-a le video. Okay guys, this line engiyifaka lana-ke ngingasho ngithi iMusa special ngoba angiboni ukuthi khona oyenzayo lento engiyenzayo. La ngikwazi khona ukuthi ngibone i-support in the previous but ngibone i-resistance kwi-present, ngithi yabo. So uma ngisho kanjalo ngisho into ekanje. Nayi i-support, nayi i-resistance. This is the support, right? And then leyaya ephezulu. Le i-resistance, bese kuthi le kube yini? Kube i-support, kube i-support. So ngibone i-resistance ya-previous emakhethi la ethe uma ngabe i-break-a khona leyo trend, ngoba uma kuwukuthi uyabheka i-trend le, why ngithi i-trend? Buka la, buka la lo layini engizowufaka njengamanje, i-trend le. Ngithi yabo, i-bearish trend le. Yenze njani imakhethi? Yenze nje imakhethi guys. Ifike imakhethi cause i-trend, right, sibheke ezansi, bearish trend. Ifike imakhethi yenze njani? Yenza i-higher low, i-higher high njalo, yenza i-higher low. Yanyuka iyokwenza i-lower low, ilentuza i-higher low, right? Uma ifika lapho kwi-higher low, yayi-break-a i-higher low, yaphinde yabuya yazoyi-retest-a i-support guys, yaphinde yabhaya. Uyayibona le nto le? So i-most yala bantu abasuke be-trade i-breakout strategy basuke bebheke le nto kwimakhethi. Kumele bayibheke i-trend ukuthi iya ngalaphi and then babheke uku-break-a kwayo and then mese benza njani? Balinda i-retest bangene kwi-trade. So into enjalo nje bafethu, into enjalo, into enjalo, into enjalo. So asiqhubeke nama-analysis wethu, okay. Since sesi-analyze-ile kulentuza ku-one month, right? Siyabona ku-one month ukuthi okay, fake le trend line yokugcina. Sesi-analyze-ile guys ku-one month. Si-analyze-ile manje ku-one month siqedile, siyehla siya kephi? Siya ku-weekly, right? Siku-weekly la. Into engiyithandayo manje ngo-MetaTrader 5 now ukuthi usuyakwazi ukukhipha up nama-analysis. Ama-analysis owafaka ku-one month aseyakwazi ukuthi aphinde avele kubani? Kulentuza ku-one week, aphinde avele accurate futhi kulentuza ku-daily, aphinde avele accurate ku-4 hour chart. But mostly into ekumele uyi-notice, kumele ukwazi ukusebenzisa i-trading view. Ubafo usewafakile oseke wawafaka ama-videos asuke ekutshengisa ngokusebenzisa i-trading view. So lawo ma-videos kumele uwathole la kwi-channel, right? So siku-one week manje guys, njengoba nibona, right? Naya le nto ekade ngiyisho, angithi uyabo? Ngithi yabo, i-resistance yethu yenze njani lapha? Yenze njani lapha i-resistance? Ifike kwabe resistance lapha, right? Yabuya kwazoba enye i-resistance la before i-break la, kwazoba enye resistance la before izo-break-a kephi? La. Mayi-break-a yanyuka yaya phezulu, yafika yajika. Mayijika phezulu yazo-retest-a la as ini? As i-support. Yabe seyenza njani? Yabe yanyuka futhi yaya phezulu. Isizokwenza njani? Isizozama ukubamba this resistance. Ngithi ngiyabo guys. So umuntu o-enter-ishe la uyazi ukuthi i-exit yakhe izoba la kule resistance yokuqala, mase kuthi second mhlambe ibe somewhere kephi? La, ngoba isuke ihambisana nani? Nalo. Abantu abasuke beba ne-first ne-second take profit basuke bengena mhlawumbe ngama-entries awu-two, yabo. Abanye-ke sekukhona lento le, ikhona lento le kade yabakhona futhi le yokuthi uthi kwi-trade mhlawumbe uvule u-0,03 i-lot size yakho. Uthi usukwi-profit ukwazi ukuthi uyothatha ingxenye, mhlawumbe ukwazi ukuthatha u-0,02 ushiye u-0,01 kwi-trade iyodwa. Ya, so yeah guys, njengoba nibona, so la mawukuthi wena ubona ukuthi kwi-market from la, i-market yenza njani? Izoqhubeka futhi isele to here ngoba manje sitshengisa ini? I-bearish movement, angithi? Usuwenze njani njengoba usikushiyile leya point le la phezulu, le point le esikushiyile, angithi? Usuwenze njani wena? Usubheka i-structure sakho ukuthi yenza njani i-market. Kumele i-market ikwenzele u-head and shoulders noma u-double top, right? 'Cause la kuphezulu. Noma ikwenzele u-double top, right? Noma ikwenzele u-triple top, angithi? So lezo zinto lezo ngikutshela ngathi ngizokufakela ama-link in the description ukuze uwazi ama-trade setups. Yeah guys, so siphinde sehleke manje 'cause uma ngithi ngiyibheka futhi la, there is this thing eyenzeka kephi? Eyenzeka la. This was bullish, right? I-bullish le, bullish le. This is a bullish trend. This is a bullish trend, guys. This is a bullish trend. This is a bullish trend. Mawuthi uyabheka futhi guys, mawuthi uyayibhekisisa le nto le, ukuthi mina ngiye ngithande-ke ukuthi ngithathe i-trend line yaleli side lisuke seli-perfect, ngoba iyona engiyisebenzisayo kephi? Kuleli elinye side, kuleli elinye side, just ukuthi ngibe accurate. So siphinde simbuyisele lo. Naso, angithi yabo, ibiyenza i-bullish trend la. So la njoba angazi noma ngike ngayisho le nto yokuthi if uyi-swing trader kumele ubheke ukuthi izona ziphi ezinye izinto, iwona maphi amanye ama-resistances okumele uwabheke before uthathe i-trade lapho kuleyo turning point oyibonayo, right? Ukuze ungathi uyayithatha i-trade lapho kuleyo turning point kanti izokwenza i-continuation. Ama-continuation ukuthi iqhubeke i-market yenze leyo movement ekade iyenza, kade wena uy'tshela ukuthi izojika, angithi yabo? Khona-ke angithi ngithe hamba obheka ama-setups, kumele uhambe uyowabheka ama-setups ngoba kuba khona ama-flags uma ngabe kuzoba khona i-continuation, right? Kube khona ama-pennant uma ngabe kuzokwenzeka i-continuation. Ama-pennant-ke izinto ey'kanje, uma ubheka la isikhona la i-pennant, utshengise la, ngithi yabo, there is this thing, buka la futhi, and then there is le nto le, yenza kanjani manje? There is this thing, i-flag leli, i-flag. I-market kade i-range-a kephi? Kade i-range-a la phakathi nendawo. Kade ibhizi i-market i-range-a kephi? Kade ibhizi i-range-a la phakathi nendawo, alright? Ithe uma ngabe i-break-a ya-break-a ya-retest, ungena nge-trade, then shwi, ya-buy i-market, right? Ibizwa ngelentuza nge-flag leya. Noma ibe squeezed kakhulu la ezansi, icishe imise kwe-left. Angithi kuba khona i-right angle triangle, bese kushuthi uma ngabe isihlanazelwe kuzoba i-left angle triangle, right? So izinto ey'kanjalo-ke la, isuke iveza into ekanje and then mese iyaqhubeka-ke i-buy market. So nala kumele ube careful la. phezulu ukuthi ifomani, uqale uyibheke kahle ifomani noma ubheke ukuthi iyona yiphi enye i-resistance eseduze noma i-zone. I-zone sikhuluma ngento enjena-ke. There is this shoulder la kule Head and Shoulders. There is this shoulder la kule Head and Shoulders le la. Uma uyibheka le i-Head and Shoulders le. Ngokutshengisa le nto le. Uma uyibheka i-Head and Shoulders ifike yathi right, yaphinde yenza njani? Yathi i-shoulder leli lokuqala. Yaphinde yathi ikhanda. Yaphinde yathi, yaphinde yathi i-shoulder futhi leli. Ukutshengisa ukuthi u-Head and Shoulders lo, yaphinde yathi. Angithi yabo? Uyayibona le nto? Yenze u-Head and Shoulders. So la kule shoulder lesibili-ke leli shoulder lesibili leli sekuyini? Sekuyi-previous noma i-resistance eke yenzeka. Angithi uyabo? Nibe careful guys, nibe careful, nibe careful cause i-market ingakublowa ungene kwindawo ezokwenza le movement wena olentuzayo oyibonayo ukuthi izoyenza. But ngenxa ye-entry yakho ukuthi i-entry yakho hlampe uyifake early kakhulu noma uyifake late kakhulu ingakublowa i-market, right? So kumele nibe careful-ke guys, kumele nibe careful. If u-enter-isha nje kumele ube careful lokhu kwangempela. Kumele ube careful. So la i-entry yakho isikhonfemeka kakhulu-ke la. Uma ngabe usubonile okay khona le zone la, right? Mese uthi uyabheka la i-trend line isiyithathile, yabo, isiyithathile. Sekumele yenze njani? Isele. Angithi yabo? Usuya-enter-isha-ke nge-trade yakho enza njani? Eselayo. Ubhekani futhi uma ngabe usu-enter-ishile indawo ozo-exit-a kuyona, yabo. Indawo yokuqala nje kumele uyibheke kuba i-resistance, ile nto i-support leyo because usuke usela lapha, i-support leyo eseduze. Angithi uyabo la ukuthi there is i-support eke yaba khona la, eke yaba khona. Angithi yabo? Beyi-resistance and then iya-break-a out yaba phezulu, yaya phezulu i-market. Angithi yabo? Uma ifika lapha yajika sekuzoba yini le? Sekuzoba i-support. Njengoba ulibona le candlestick leli elibomvu ukuthi lenze njani. Lifike lajika khona la. Lajika khona la. Lenza le wick le. La close and then kwaqala le sinyuka ngobani? Khona i-support la. Yeah guys, I think that's it. Ake sehle hlambe siye ku daily charts, right? Siye ku daily charts. Silungise lo. Ngithi yabo sesehlile saya ku daily charts. Saya ku daily charts, right? Njengoba nibona nje bafethu, njengoba nibona nje iyenzile le flag le, yabo, iyenzile le flag le, iyenzile le flag le. So angithi yabo la ijike khona laphaya phezulu, la ijike khona lapha phezulu, right? So guys, ake sithi futhi ukwehla siye mhlambe ku-4 hour. Ku-4 hour charts, but I think siqedile, guys, siqedile. Hopefully seniyabona ukuthi u-analyze kanjani uma kuwukuthi uyi-technical trader, ukubheka nje i-price movement ye-market ngaphandle kokuthi uzosebenzisa ama-indicators, guys. Uzosebenzisa hlambe ama-strategies afana no-Payapa strategy. Uyakwazi nje ukuthi uyibheke i-market iluhlaza inje kwi-chart nje kuphela kungekho ngisho i-RSI. So guys, ngiyacabanga ukuthi sesiqedile ngale video, guys. That's it for this video, bafethu. Siqedile, bafethu. So siyophinde sihlangane kwelandelayo, mhlambe u-part two, la sengizozama ukuthi ngicacise kahle nama-pips, right? Ukuthi ahlangana kanjani nama-lot size nama-leverages. So yeah, stay tuned for enye video elandelayo, guys. Le isi-long vele. So danko, bafowethu.